I always try to remain apolitical and neutral. However, the quotation by Dr. Nelson Mandela ignites some fire in my heart. It reads as thus, and I open quotes, "I dream of Africa, which is in peace with itself." I close quotes. How can Africa be in peace with itself when poverty in Africa is the order of the day? When can our leaders wake up and smell the coffee? My opinion is Gaddafi of Tunisia was arrested and guillotined because of the fact that he wanted Africa to unite. He wanted us to have one currency. If I remember well, he said that currency will be made from gold and it will be called a dinar. And that currency, because of the fact that it is made from one of our mineral resources, it's gonna be very expensive. And then when we trade with both America and Europe, I'm telling you, we were going to be tops. Maybe the way forward wouldn't be us uniting as one country in Africa and have a United States of Africa, but maybe we can, as a continent, have one currency. That, I think, is going to put food on the table. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Ubhuku Lwamanqe obhalwe ngu-EJ Mhlanga. Kungakuhle ukuthi ngaphambi kokuthi sifunde sisho ukuthi namhlanje sizokwenza okulandelayo: Isigigaba, esifihlelwe umlingiswa othile, okokuqala lokho. Okwesibili Indikimba, okwesithathu Umlayezo. Sizofunda Inkundla yesibili, isigcawu sesithathu. Sifundeka ngalolu hlobo: sivule abakaki kusekhishini kwamathonsi, uthamsanqa usindwe yizinyawo, sivale abakaki. Umathonsi sivule abakaki, ehlekahleka exhawula, sivale abakaki. Bamba ithambo ndodana usufikile, yenza njalo-ke indoda, ukuthi lapho kuphalalwa umkhosi isukumele phezulu ithathe ezayo, ingaze ithole igceke selifile ngamanqe ezisikela kwelensonyama. Uthamsanqa sivule abakaki emomotheka, phela yizinsizwa ziphelele lena, ivuthiwe nalapha ekhanda, sivale abakaki. Phela nxa seliphumile elomlomo ongathethimanga, kufanele ugijime lingaze lidume likuthathe. Usalibele ukunwabuluka okwenina libelethe ingane. Umathonsi: hawu, sesingamakhosi njalo, uthini lo mfana madoda? Sivule abakaki. Ahleke kancane, asukume aqonde ekhishini eyobiza uMamhlongo, sivale abakaki. Nkosikazi, umfana usefikile, phuthuma ngoba sekuhlwile kakhulu. Uthamsanqa sivule abakaki, esukuma ebingelela kunina, sivale abakaki. Siyabonana salukazi sami, injani impilo kodwa? uMamhlongo, sivule abakaki, ehlala phansi kusofa, sivale abakaki.
Singabika wona amahlala khona ndodana. Phela siyaphila ngoba sisacwayiza, sisakwazi nokudlalisa leli shoba lokuziphungela noma nalo seligcwele umlomo. Kepha emoyeni qha akuvumi, izulu liyadunguzela, amanzi agcwele esiswini. Uthamsanqa sivule abakaki, ehleka sivale abakaki. Kuyabonakala ukuthi ugane imbongi, kungakho nawe usukhuluma ulimi lwezimbongi mama. Nangempela kanti lesi sifo siyathathelana, sivule abakaki, ehleke nikini ikhanda, sivale abakaki. Hhayi qha, ngiyezwa baba nawe mama, nami ngithe kangiphuthume. Ngicelile emsebenzini ukuthi ngiwushiye phakathi umhlangano ngoba ngizwile ngobaba ukuthi kunodaba olubucayana. Uma Mhlongo, wenze ngakhona mntanami, ngoba izinto kazihambi neze kahle. Uyihlo usezokuchazela ukuthi kwenzekani kulezi nsukwana lapha ekhaya. Sivule abakaki, asukume abuyele ekhishini ngoba ubesalungiselela isidlo sakusihlwa. Sivale abakaki. Umathonsi, sivule abakaki, ekhwehlela, sivale abakaki. Uqinisile umama wakho ndodana. Usindwe yizinyawo njengoba bengingasakwazi ukuyibamba lensizwa. Bengilokhu ngiqolozele emnyango ngithi uyangena lutho. Akonakele lutho ke ndodana ngoba mhlawumbe kwenzeke kahle ningatholani lapha. Hleze bekuyosuka uthuli lwezichwe. Uthamsanqa, sivule abakaki, ehlahle amehlo, sivale abakaki. Yinsizwa yakuphi leyo? Umathonsi, yehlisa umoya ndodana. Luselude ukhalo, uyothi lapho udundubala lesi sisekeseke sentaba uyobe usuvuvekile uma uthatha izinto ngamawala. Uthamsanqa, cha, ngiphuthume baba, kwenzekani kanti? Umathonsi, ake ngibuze ngale ndlela ndodana, ngiyazi kungumbuzo oxakayo futhi ongavusa uhlevane, kepha-ke kayikho indlela engingaluqala ngayo lolu daba. Okwesibili, usuyindoda manje, kayikho indoda eyake yakhela enye umuzi. Ngokusho kanjalo ngiqonde ukuthi kungesize ngalutho ukuletha uqhekeko nengxabano emzini wakho. Ngixolele ngokubuza ngale ndlela ndoda. Umethemba kangakanani umkakho? Sivule abakaki, amjolozele ezinhlamvini zamehlo, sivale abakaki. Uthamsanqa, sivule abakaki. Ebukeka edidekile yilo mbuzo kayise, kepha aqunge isibindi awuphendule. Sivale abakaki. Ngumbuzo onzima kakhulu lona baba, kepha ngizowuphendula ngale ndlela. Bengingemthathe uphindisiwe abe ngumkami uma bengingamethembi futhi ngingamthandi. Umathonsi, uyakuthanda ngokweqiniso yena? Akukho enigodlelana khona? Uthamsanqa, ngingeqiniseke ngalokho baba. Nawe uyazi ukuthi umuntu unesifuba sakhe esaziwa nguyena yedwa. Angeke asichathazela omunye umuntu. Ngifunga ngiyagomela ukuthi okuningi siye sihlale phansi sibonisane ngakho, sigcine sifinyelela esivumelwaneni. Ngokwazi kwami akukho engingathi
ungifihlele induku emqubeni ngakho. Umathonsi, ungadinwa ndodana, lowo mbuzo kawulona iphutha, kepha kukhona lapho ngiqonde khona. Uthamsanqa, kukhona yini okusolayo kumkami baba? UMamhlongo, sivule abakaki, engena egulukudela ingathi kukhona okumjoja ngemuva. Sivale abakaki. Uyabona ndodana, impilo yoganana inzima kakhulu. Kuyinto enzima ukwethembeka, kepha kufanele kungayekwa nje ngoba izimfihlo lezi ziyinkinga. Kungakho kuye kuthiwe ayikho impunga yehlathi, ngoba lapho imfumbe ibhoboka khona buchitheka bugayiwe. Akuyona-ke into enhle ukuloku kusolwa abalele ukuthi babhedisa izinto ngabomu, kanti akubona abazibhedisayo, bafela nje ukuthi baphinde babizwe ngezithutha. Umathonsi, nami nginezezela emkhondweni kamama ndodana. Ngingalokhu ngigudla iguma thamsanqa. Kukhona okwaziyo ngempilo kamakoti ngaphambi kokuthi nishade? Uthamsanqa, kuningi kakhulu engikwaziyo mama nawe baba. Umathonsi, wakutshela ukuthi unezingane azishiya ekhaya? Uthamsanqa, sivule abakaki. Athi ukudideka kancane, sivale abakaki. Yebo, ngiyazazi. UMamhlongo, sivule abakaki. Enikina ikhanda, sivale abakaki. Ngiyakweshwama-ke lokhu baba. Ndodana, kanti akuthi lapho kulotsholwa ithokazi libelethiswe nenkonyane lalo? Uthamsanqa, kuya ngemizi. Umathonsi, noma kunjalo ndodana, kanti akufanele yini ukuthi abakwenu bawazi amankonyane ithokazi eliza liwancelisa? Uthamsanqa, yiqiniso elimsulwa ukuthi kwakufanele umndeni wakithi waziswe ngalokhu. Kwabakhona ukuphunduleka baba. Empeleni nami lolu daba ngiluthole sesivele sihlala sobabili nophindisiwe. UMamhlongo, yeheni webantu, kanti kunjani emhlabeni? Sivule abakaki. Ebabaze thwala izandla ekhanda, sivale abakaki. Uthamsanqa, kangazi lolu daba ngiluqale kuphi. Umathonsi, luqale ekuqaleni. Uthamsanqa, ngangike ngimbhadame ejulile ngomqondo. Lapho ngibuza ukuthi umcabango ugudla kuziphi izinkalo namaqele, avele avuthe okomlilo wothathe nje. Ngolunye usuku ngimnqumele ugwayi katiki ukuthi uma ake wangeqa ngaphezulu uyowukhomba umuzi onotshwala. Yingalelo langa lapho agonyuluka khona wonke amaqiniso. UMamhlongo, waneliseka yincazelo ayekunikeza yona? Uthamsanqa, yebo mama. Emuva kokuxoxisana ngamdonsa ngendlebe ukuthi akukuhle ukugodlelana izifuba, ngoba izinto zoniwa zilungiswe ngawo umlomo. Umathonsi, pho wangabe usalubika ngani lolu daba lapha ekhaya ukuthi zinoju? Uthamsanqa, kwangeqa baba. Nakimina kwamane kwahlwa, ngamane ngazikhokha inswane, kwaba kuphela njalo. UMamhlongo,
Isizathu esabangela ukuthi akufihlele yonke leminyaka wathi siyini? UThamsanqa uthi wayesaba ukuthi ngingahle ngingamthathi ukuthi abe ngumkami. Kwathi noma ngibuza ukuthi njengoba sengazi akanaluvalo yini ukuthi ngingahle ngifake isehlukaniso. Zamane zayima emthumeni nje. UMamhlongo, yileso sizathu nje? UThamsanqa sivule abakaki, abona ukuthi uphekwe ngembiza encane namuhla, sivale abakaki, ngifunga izulu. UMathonsi, wabe seweneliswa. UThamsanqa, ngiyamthanda uphindisiwe. UMamhlongo, sivule abakaki, ngelokunengwa, sivale abakaki. Nokuba kangesabi ukuthi uzothi nginuka umkakho, ngabe ngithi wakudlisa. Sivule abakaki, asukume aqonde ekamelweni, sivale abakaki. UThamsanqa, kangisezwa manje. UMathonsi, ezimpendulweni zakho ndodana, kuyabonakala ukuthi wakhe esihlabathini sasogwadule. UMamhlongo, uke wezwa ngomuntu okuthiwa nguNkululeko? UThamsanqa, lutho. Sivule abakaki, umbombo uchichima umjuluko, sivale abakaki. UMamhlongo, njengoba ungakaze uzwe ngomuntu wakwaGubhela, pho lezi zingane zikamakoti zisebenzisa siphi isibongo? UThamsanqa, zisebenzisa esakwamakhunga. UMathonsi, zibe zidabuka kusiphi isibaya? UThamsanqa, empeleni ngendlela engacasuka ngayo. Kwamane kwangima nje ukuthi ngibuze. UMathonsi, unesibindi mfana, uyondla nje. Ake siphonse ethala yonke lemibuzo singene odabeni. Izolo, uma ngingaphosisi ngazo lezi zikhathi zakusihlwa, sivule abakaki, abuki iwashi elilenga odongeni, sivale abakaki. Sihlaselwa yihwanqa lezifunda lapha, lithi lingelakwagubhela. Kalizange lilokhu limbandaza, livele lahlala odabeni ukuthi lizocela izingane zalo ezisiswe lapha kwaMathonsi. Kumane kwahlwa-ke mfana ukuthi kukhulunywa ngani. UThamsanqa, sivule abakaki, ejuluka ubala, sivale abakaki. Uthini? UMathonsi, sike sajijibezana oludukhalo nalomfana. Isusene yathelana ngezinduku, ijijimezana kwaqundeka amehlo. Ngiqale ngathi umuntu lo uzishisela uphondo nje, kungakho izolo egcine ephuma ngesamagundane. Kepha nxa namuhla esebuya okwamabuya olwandle esegodle ezengqwele, dadewethu kababa, ngivuthiwe ekhanda. Igcine isigezana amanxeba, lapho sekuhlaluka obala ukuthi akumqansa lona ngamaqele asokhahlamba uqobo lwawo. UMamhlongo, uyihlo uzoloku ehaya inkondlo, akhohlwa ukuhlala odabeni. Lensizwa ivele yasibeka phezu kwetafula isitifiketi somshado. UThamsanqa, uthini mama?
uMamhlongo ungizwa kahle. Ngimina kuphele nasozwanene kwabanda kwamancane. Uthamsanqa sivule abakaki ngokuthukuthela sivale abakaki. Yisona kodwa kungavele kuqhamuke isigebengu lekude sizonibheca ngodaka bese niyakholelwa kulokho umuntu eza nakho. UMathonsi uchaza ukuthi siyizimpumputhe. Uthamsanqa sivule abakaki asukume lapho abehlezi khona efuthelana eme abuke phandle ngefasitela ingathi khona kubonayo kanti lutho. Abuyele kusofa abehlezi kuwona. Sivale abakaki. Siphi isitifiketi leso? Phela sekunabantu abagangayo lapha abasebenzisana nezikhulu zasehhovisi lomazisi. Sekuyenzeka ukuthi umuntu wesifazane aganiswe komunye umuntu engazi yena. Siqiniseko sini ukuthi lento lo muntu ayikhulumayo yiyona ngempela? Okubuye kungexake ukuthi lolu daba luphathelene nami. Pho lufike kanjani kinina? UMathonsi ngumbuzo omuhle kakhulu lowo ndodana. Kepha kahle ngamatshe ngoba kusezokukhulu. Sivule abakaki akhiphe isitifiketi leso asinikeze uThamsanqa. Sivale abakaki. UThamsanqa sivule abakaki asibukisise. Ezwe intola idlala emadolweni. Sivale abakaki. Yisona noma kuyikhophi lena. Ifakwe nesigxivizo sasemaphoyiseni. Kunjani kanti emhlabeni bantu? Kungani lo mlisa ningamthumelanga ukuthi abhekane nami ngqo? Azothanyelela izibi kinina? UMamhlongo sivele sikuphonsele emphandwini wezingonyama nje. UMathonsi ngiyethemba uyakhumbula ukuthi ngithe singayishayi isavele ngekhanda. Bekufanele sithole onke amaqiniso ngale ndaba ngoba inengozana phakathi. Besingeke simthumele kuwena lo mlisa kanti sesikufaka engozini. Ufuna ukukwenza isilo sengubo. Besingeke sakwenza lokho singakawutholi umnyombo wale ndaba. UThamsanqa yimaphi lawo maqiniso? UMathonsi sivule abakaki aphinda phuthaza esikhwameni akhiphe isithombe somshado kaPhindisiwe noNkululeko. Phakathi kwabo kumi umfundisi uSokhela. Uyamazi kakhulu lo mfundisi. Nguyena owashadisa uyise nonina. Wayembona khona ezithombeni zabazali bakhe zomshado. Sivale abakaki. Nabo bunye ubufakazi. UThamsanqa ngamanga yonke lento. Ngeke uPhindisiwe abe yisilima ugwayi kakholo. Ngeke afihla udaba olubucayi ngale ndlela. UMamhlongo ungakuphika wena. Kepha izenzo zakhe umakoti ziyakufakazela lokhu. Izolo ebusuku ngikushayele ucingo. Ngifuna ukukuluma indlebe ngalolu daba. Ngazikhweza phezu kwezimbila zithutha ziholwa ngemhlophe phambili. Umakoti akafunanga nokuzwa ukuthi ukhuluma nobani. Uvele wakhwela wazehlela ukuthi ngingamchitheli umuzi wakhe. Savumelana ukuthi le mfumbe sizoyigqiba unomphela. Uthe esuka
waligaqaza phansi ucingo, ngasala ngibambe ongezansi. Uthamsanqa, sivule abakaki, ubuye umqondo mayelana nesigameko sayizolo. Uyalikhumbula ucingo lokuqala lwayizolo? Uyasikhumbula futhi nesigameko unina akhuluma ngaso, sivale abakaki. Kusho khona ukuthi uphindisiwe ubengibheca ngenkovu emehlweni yonke leminyaka. Kunezigamekwana ezenzekile izolo esigcine singakwazanga ukuzixazulula ngoba ubengasangeneki esebhodla umlilo. Umathonsi, sivule abakaki, ebheka ngakumkakhe, sivale abakaki. Ungayihambeli phambili le ndaba ndodana. Kufanele ucabangisise kahle uma utshumo seluminyene ngale ndaba ukuze ukwazi ukuyibamba eshobeni. Ezinye izinto ziyafihlwa ngethemba lokuthi zingeke zavela obala. Okufanele ukwazi ukuthi akumfula ungahlokomi. Kungakho ngaso sonke isikhathi kufanele izinto uhlale uziqaphelisise ngeso lokhozi. uMamhlongo, bekuyoba kuhle uma umkakho ubekhona ukuze akwazi ukuziphendulela kulezi zinsolo. Esesikuzwile nje kusithene amandla sinoyihlo. Nami ngizibuze kaninginingi ukuthi ingabe kukhulunywa ngalo mntwana ohlonipha ngale ndlela. Lo mfana uthi okwabalekisa uphindisiwe kungenxa yokuthi wambamba oqotsheni nensizwa owayeloku ethi ingumngani wakhe kanti imudla izithende. Uthi wakhuluma waze wabeka phansi, kepha kwabanhlanga zimuka nomoya. Uthamsanqa, sivule abakaki, izinyembezi zigcwele emehlweni, sivale abakaki. Kuyiqiniso ukuthi kuhle ukwethemba itshe kunokwethemba umuntu, sivale abakaki. Uzongifunda angiqonde namuhla. Kusukela izolo ngiloku ngibelesele ukuthi aveze lokho okumhluphayo, kodwa kwafana nokuthi ngizikhulumela udwadwa nje. Umathonsi, ungathathi izinto ngamawala ndodana, udilize isidleke seminyovu. Kuhle uqale uxoxisane naye umakoti ngalolu daba. Ukhumbule ukuthi umthetho uyabhavumula emnyango. Ngamanye amazwi ngithi ungangcolisi izandla zakho ngeze, ngoba uke wambeka isandla uyoboshwa izandla nezinyawo. Uthamsanqa, sivule abakaki, ephelelwa ngamandla, sivale abakaki. Kunzima emhlabeni madoda. Yeka iminyaka engaka izingxabo zothando zijula emhlabathini zagxila. Ikusasa eliqhakazile bengilibuka liqhuma njengomqumbe ehlobo, kanti ngizithela ngobulawu emehlweni. Umathonsi, sivule abakaki, eyiqinisa idolo indodana yakhe, sivale abakaki. Cha mfana, akulahlwa mbeleko ngakufelwa. Kuye kuthiwe
ukuwa kwenye ukuvuka kwenye. Oyihlomkhulu bayabuka, kanti nomdali ngeke akulinga ngomthwalo ongaphezu kwamandla akho. Okubalulekile ukubhekana nalesi simo ngqo. Ikhambi likhona. Ayikho inkinga engaphezu kwamadolo uma singabhekana nayo ngqo. Ngiyazi kunzima ukubhekana nesimo esinzima ngale ndlela, kepha ikhambi kufanele litholakale. Uthamsanqa, isikhathi sami esingaka madoda, uthando lwami olumuke namanzi, konke okwami ngikongele yena. Uthando engimthanda ngalo lungaphezu kokwenza. Pho ngizoyithini le ndaba? Umathonsi, ngiyacabanga ukuthi sonke kulomndeni sigqemeke ingozi engeqiwa ntwala, kepha ukuhlala phezu kwezihlangu. Isinyathelo sokuqala kufanele sixoxisane nomkakho. Sizwe olwakhe uhlangothi lwendaba, mhlawumbe uyolibhoboza ithumba. Uthamsanqa, ukulibhoboza kwakhe kuyongisiza ngani ngoba inhliziyo yami isivele iqhekeke phakathi. Okungicasula kakhulu imizamo engiyenzile ukuthi angitshele okumhluphayo, kepha wala waphetha. Yonke leminyaka kuyacaca ukuthi ubengikhohlisa uma ethi uyangithanda. Ngakho-ke ngeke ngilokhu ngibelethe ilahle emhlane, ngibe ngizwa ukuthi liyangishisa. Akukuhle ngizikhulule kuleli joka ilanga lisafudumele. Kungcono ukuyinqanda okhalweni kunokuyikhipha ekhaya. Umathonsi, nginawe ndodana, kodwa ake uhlanganise imihlathi uhoshe umengulo kuqala. Kufanele wazi ukuthi imbewu ihlalela ihlanga layo. Kukhona into oyivezile ekuqaleni kwenkulumo yethu, ukuthi abantu bayalwakha uzungu lokuwisa umtholo, noma uzethembile ukuthi unesiqu esiqatha nezingcabo ezijule kakhulu. Uthamsanqa, sivule abakaki, esukuma eselungiselela ukuhamba, sivale abakaki. Ngithukuthele ngiyaqhuma baba. Ukuhlanganisa nje amehlo nophindisiwe kuyosuke sinamathambo. Kusho khona ukuthi abakwamakhunga bangigabise ngesidwaba esisakhothwa ngamathongo akokubheka. Umathonsi, sivule abakaki, ebamba indodana yakhe ngesandla njengoba isimile emnyango ilungiselela ukuhamba. Sivale abakaki. Iseluleko engingakunikeza sona ndodana, ungafika ekhaya wenze into ewubulima ngoba uyolala ubaliwe uma uphika nolaka. Ezikamahlaba zihlangana, ake uziphonse ethala usebenzise ubuchopho. Zoniwa ngomlomo ziphinde zilungiswe ngawo, futhi igcine isisengelana ilala. Uthamsanqa, ngizozama kakhulu baba. Sivule abakaki, ephuma, sivale abakaki.
siyaphela lapha isigcawu sesithathu esitholakala enkundleni yesibili. Ngaphambi kokuthi sichaze, sicubungule, sihlaziye, kuhle ukuthi uthisha phela azame ukufundisa ukusetshenziswa kolimi. Kwazise umbhali u-E.J. Mhlanga usebenzise izimo zokukhuluma eziningi. Siyazi sonke izimo zokukhuluma ziyingxenye yencazelo ecashile. Okwesibili, asifundise abafundi amagugu nosikompilo lwesintu. Angisho esigcawini esandulela lesi sibonile ngenkathi unkululeko esho ukuthi umlobokazi uthelwa kanye ngenyongo. Sibonile futhi ezahlukweni ezedlule, ikakhulukazi esahlukweni sokuqala, lapho unkululeko ethi ingane yomfana kufanele iyazi impande edabuka kuyona. Wachaza ukuthi usho ngani, wathi akufanele leyo ngane ihambe ithetha emisamo engayazi, ngoba uma izokwenza njalo kusho ukuthi izinto zayo zizobheda. Umbhali uphinde wasebenzisa namagama anqala. Ngakho-ke kuyabonakala ukuthi kufanele sifundise phela nezincazelo zamagama asetshenzisiwe kulo mbhalo ubuciko ukuze ulimi lwabafundi lunothe. Akukho esizokusho mayelana nesu lokujeqeza emuva, ngoba ngikholelwa ekutheni abafundi nabo phela sebechathulile kancane, sebezokwazi ukuzibonela lona lapho lisetshenziswe khona. Ake sicubungule, sihlaziye, sichaze. Uma sikhuluma ngesigigaba esifihlelwe umlingiswa othile, sisuke singaqondile ekutheni leso sigigaba noma lezo zigigaba zifihlelwe umlingiswa noma umdlali ovelele kuphela. Cha, akunjalo. Nabanye abalingiswa noma abadlali nabo bangafihlelwa okuthile. Ukube besiphendula lenkomba noma lombuzo omude kumbe loluphawu lokuhlaziya njengombuzo omude, besizobhala isihloko sona lesi esithi isigigaba esifihlelwe umlingiswa othile, bese seqa umugqa sibhale ngosonhlamvukazi igama elithi isingeniso. Bengingangenisa ngalolu hlobo, bengizothi isigigaba yisehlakalo, yisenzeko, yisigameko. Kodwa-ke leso sigameko noma lezo zigameko azijwayelekile, bese umenzi wazo abe namahloni, azigodle, azifihle ukuze lona omunye ozoba yisisulu noma ngumenziwa angazi lutho, abe sebumnyameni. Kunabalingiswa abafihlelwe okuthile. Owokuqala, uThamsanqa. Owesibili, abazali bakaThamsanqa. Mlingani wami nawe mfundi, uma sengiqedile ukwenze njalo, ngizokweqa umugqa ngibhale ngosonhlamvukazi igama elithi umzimba. Bengizoqalisa ngalolu hlobo. Umlingiswa onguThamsanqa ufihlelwe ukuthi umlingiswa onguphindisiwe ongunkosikazi wakhe ubeneshende ogama lalo lingunkululeko. uThamsanqa lona ufihlelwe nanokuthi uphindisiwe
bekondliwa ngunkululeko. Unkululeko uthi kunezimali zakhe abekade ondla ngazo uphindisiwe. UThamsanqa ufihlelwe ukuthi uphindisiwe lona uke wabulala ingane ngemoto wayishayisa. Wafihlelwa ukuthi lelo cala lelo lathwalwa ngunkululeko wayogqunyekwa ejele iminyaka 3. UThamsanqa ufihlelwe ukuthi uphindisiwe wagqiba unkululeko ngezinkulungwane ezingamakhulukhulu zemali ukuthi phela leli cala alithwale kube nguye ohamba ayohlala ejele leyo minyaka agwetshwa yona 3. UThamsanqa ufihlelwe ukuthi ingane anayo nophindisiwe ogama layo kunguZiphozonke akuyona eyakhe kodwa leyo ngane ngekaNkululeko. Ogama layo linguZiphozonke. UThamsanqa bamgqokisa ijazi nalo lamlingana ngoba walemukela. Unkululeko akazibekile phansi. Ushaya ucingo kulushayela kwaThamsanqa lubanjwa nguThamsanqa akasho lutho. Kodwa kuThamsanqa umesebuza ukuthi ngubani kanti lona engithi uma ngibamba ucingo anxaphe angakhulumi kodwa uma esekhuluma nawe wena umphendule. Uphindisiwe avele abhoke ngolaka afihle angasho ukuthi usenenkinga kukhona umuntu osefuna babuyelane. Umbhali usivezela uphindisiwe enodweshu lwangaphakathi edlinza ethi Nkosi yami kodwa ungilahlelani na nokuba ngamtshela uThamsanqa. UThamsanqa utshela abazali bakhe ukuthi wayengazi ukuthi uphindisiwe lona unezingane ezimbili azithola phambilini. Kwakuyingane yentombazana neyomfana. Amagama alezo ngane kwakunguThemba lakhe kanye noNokwethemba. Abazali bakaThamsanqa uMathonsi noMamhlongo bafihlelwe ngumlingiswa onguThamsanqa. uThamsanqa ufihle ukuthi uphindisiwe unezingane ezimbili. Ngenkathi sebembuza uthi waphunduleka naye ukuthola lokho nje sebevele beganene bahlala bobabili. Uthi isizathu esenza ukuba athole lolu daba ukuthi ubehlale ebona uphindisiwe ezula ngomcabango wase emphoqelela ukuba amtshele ukuthi yini lena ayicabangayo. Wamnqumela ugwayikatiki ukuthi uma nje engeke wamtshela uzowukhomba umuzi onotshwala. Balingani bami nani bafundi, ngizogcina lapha.